Mbukele Perfect TV lapha emakhaya ngithi salute. Yabona-ke manje sengigaqwe zingqungqulu. Ngapha ngiphethe umfo kaMkhize, ngapha ngiphethe umfo kaMajola. Bathe nabo namhlanje abasali ngaphandle, bazomsupport umfo kaMkhize. Asiqale ngapha, Gcwabe, hayi ngeke, hayi siqale ngomdala. Ya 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 yebo. Ngapha ngibenza ubulungisa. Awu. Wenzani nje? Ngiyaxolisa mfo kaMajola. Ithosa lekhansela nduma nduma nodume hlezi into abafana udume kabaduma wesisi ngoduma sikamzukulu kanyama nombona bathi mumba nomumba wesiso nosentombi akasazi bathi perfect TV sesikhona sesithe qathatha. Impela bhuti omdala uthe nawe umfana ongakini awungasali uma yenza into enhle kangaka. Sithe nje ake nje sichithe isikhathi sethu sizohlala nombuzeni kujajuliwe la eBet Center. Hayi aphelele wonke kamabhenanyawo. Njengoba wayeshilo nje wathi angama guest akhe. Sikhona ke manje siready ukuthi sihlale nje sikhuluma indaba ezinhle ngombuzeni. Ngama VIP. Singama VIP VVV www.v. Wonke wonke basemhlabeni baphelele la. Baphelele la. Awu. Yeah. Mkhize. Wosh. Hawu suka niyeka bo. Ingane mina unkukhu yomnumzane basubona bayifaka amazamba naye isadleki. Ubahubha abanye bathi bahubhe. Sanibonani nina. Layelanike. Ngize la. Ngizosupporta ibhenanyawo lakithi. Bafowethu sithe ake sihlale phansi size la samabhenanyawo sizosupport umfowethu ngoba safunda ngoba babadala ukuthi uma siwela umkhomazi kuyomele sibambane ukuze isitha singakwazi ukungena. Sayibambe ngalowo mthetho ke ukuthi nanoma ngabe ibhenanyawo lenzani sihambe siyobambana njengengane zandawonye siqhubeke sikhombise isizwe ukuthi mana abaculi kubalekile ukuthi kube ukuthi niyazwana ukuze yonke into eniyenzayo ibe lula. Sizosupport umfowethu la i-album yakhe ayikhiphayo, sizothi awuphusha umshovu uye phambili. Sizothi amahululu. Hololo. Amahululu. Uyazi nawe umfowethu simthanda la. Ingakho nje sila sifuna ukuzokhombisa izwe ukuthi siyamthanda lokhu kwangempela. Bafethu Machaos naMachaos kazi ngangishaya lapha emakhaya ngiyazi ngikhohle ukuthi i-King of Maskandi. Mangithi Hayibo, hey ngikhohliwe cabanga. Kambe ngekho. Hayi manje ibuye ngikhohle lapha ngoba lento yobukhosi angiyona into kakhulu engiyinakayo. Ngidila kakhulu nale yokuthi ngiwumculi wangakithi. Futhi ke and abantu abade ayingabadidisi lento ye King of Maskandi. Ngisho ngingayi King of Maskandi kulokuya. Kodwa nginobhuti abadala abathi bese befike bethi mfana yale. Ngisuke ngiye le. Bathi mfana ngapha, ngisuke ngiye ngapha. Angifuni abantu bayithatha ngesinxele. Njengoba ekhona uthi wase ubhuti wami la, ubhuti nje. Imile leyo, ayisoze yashintshwa. Bafethu asithathele ithuba lelo wa nayo impucuzeko. Angicela ngapha mfowethu Majola. Ngizoyibona lento ngeze analyze ngonya analyze into enzayo nyoza ngabatshena ukuthi zingozi ezethwasa. Nangampela kwakuyele egroundini. Impucuzeko sesifikile sesithe qathatha ngokujwayelekileke impucuzeko iyakholelwa kuthina njengoba nathi sikholelwa kuyona. Amabhenanyawo ke sizophinda futhi siwamele njengoba sihleze sijwayele ukuthi siwamele. Mengekho ubahuphe ngisuke ngikhona, mangekho mina usuke khona, mangabe singekho thina sisuke sikhona sobabili. Uyezwa-ke. So ke njengamanje nakwimpucuzeko sikhona sithe qathatha. Futhi kayisindiki impucuzeko yakulonyaka ngoba ufike uyifakela i-CD nje. Kulula. Bese uyabuya ayiphumela. Ngithi nje abantu abalindele nje iy'ngoma zona lezi impela abayithandayo izona esobadlalela zona. Angazi uyokhetha yiphi kulama hit amangaka kodwa uthi ngivale ngiqhatha nabantu. Mfamkize. Hayi. Ama chaos. Mina oma chaos. Niyalwazi udaba. Ngu Archbishop waleli bandla la. Angikwazi ukuma phambi kwabantu ningekho. Nizoba ofakazi bokuthi sisuka kude. Bantu abami nginifuna nonke. Ngifuna ngisho abalandeli babanye abaculi bazobuka into enhle ngoba kunabalandeli abahlakaniphile abaziyo ukuthi umculo muhle. Yebo usuke khona umuntu omlandelayo kodwa umculo kahle hle wonke muhle. Mina ngiyithatha kanjalo. Enye into bafowethu siyaya kwimpucuzeko lokho siyaqinisekisa. Wena mcineka wena ngingena necapha lapho. Uyangizwa ngithini mina ke? Ngithi mina kuwena ngiyongena necapha. Lobe dlula indlebe mcineka ngilishaya phansi. Njengoba sengahlula abaningi nje bengithi mhlawumbe khona ozongibekela bona ke kube khona umuntu engumshayayo nje. Yabona. And namhlanje ngam hayi mina mawusamkhulu nje buyele eceleni. Kuyomela ukuthi azame mina mawusamkhulu usasindwa isisi nje buyela ngala. So bafethu ngifuna ukuthi nje bafethu nginithanda nonke sizobe sikhona. Ngizobe ngihamba nobhuti wami uJola. Mina ngithi uJola ke kokwantu thina. Futhi mina ngifuna kugqame leli lami. Wonke umuntu akalijola. Anizwa ukuthi Jola. Haleluya. Bukele Perfect TV, siyabonga kakhulu. Sibongeni lezi nkakha zangapha esalukhosi bathi amabhenanyawo. Sibongeni bobhuti, inhle kakhulu into eniyenzeka kumfowenu. Haleluya. Vale mfana. Siqhatha nabantu.